Bantu baseningizimu Afrika nangumbuzo engifuna ukuphendula. Uthi Mseleku ngabe uthwele yini? Nangumseleku sibona ethengela amakhosikazi izimoto ezu4 ebathengela oMercedes. Kwenzakalani Mseleku? Ngifuna ukuchaza ukuthi indaba eyempumeleleni idlula ekusebenzeni kanzima, idlula ekwenzeni yonke into. Kodwa imfihlo yokwenza imali ukuthi ungayidli uyisave, udetermine indlela ofuna ukuphila ngayo. Imali enkulu yenziwa imali encane. Noma ngabe ukhola malini kodwa mokwazi ukugcina imali uyisave, ungakhohlwa ukuthi uzwenza imali enkulu. Kodwa nayo into engifuna ukisho enkulu kunayo yonke. Angibasoli laba abacabanga kanjalo. Ukucolonizwa, ukucindezelwa, ubandlululo lisanomthelela osazothatha iminyaka empilweni zabantu abamnyama. Ngiyabazwela ngoba manje umuntu omnyama wazi ukuthi umuntu omnyama kufuzile abe nemali, umuntu ofanele abe nemali umlungu kuphela. Yingcindezi. Uyabona umuntu methi Mseleku uthwele uvela ubona ukuthi inkosi yami ubandlululo usaphila kulona, umoya wokucindezelwa, umoya okuhlupheka kanzima ongakwazi ukuthi ungaphuma kanjani, ungazikhipha kanjani kuleso simo. Manje ngimsoli lo muntu osho njalo, ngiyamzwela ngithi ngiyafisa ukuthi is either yena or mangeyena igeneration yakhe nakuyona igeneration uzwakale lo Musa. Lisho njalo iculo lithi nakuthina uzwakela umusa wakhe. So kusho ukuthi ubandlululo inkulu damage eliyenzile kuthina sabantu abamnyama. Asikwazi ukubona ukuthi umuntu angakwazi ukusebenza naye asebenze kanzima aphumelele. Into esicabanga ngenxa yobandlululo, angikusoli wena osho njalo ukuthi Mseleku uthwele. Ngisola isystem yeoppression osaphila ngaphansi kwa. Ngiyafisa education ikulekelele, nathi sikulekelele ekutheni uphume kwingcindezi yobandlululo. Ngesikhathi usho njalo ngiyabona ukuthi bandlu sacindezelekile kakhulu.